Sawubona lo uDkt. Rangareddy, udokotela wenhliziyo ongenelelayo osebenza e-Apollo Hospitals, Jubilee Hills, Hyderabad. Namuhla sizokhuluma nge-atrial fibrillation. Yini i-fibrillation ye-atrial? Akuyona into eyinqaba, iwukushaya kwenhliziyo okungajwayelekile, okuyinkinga kagesi esivame ukuyibona kubantu asebekhulile. Singayibona nakubantu abasha uma kunokukhuluphala kwenhliziyo noma ukukhuluphala kwe-atria okubonakala ngesikhathi kwenziwa i-TOD echo. Futhi imiphumela emibi noma izinkinga ezihambisana nale atrial fibrillation uma ihlala isikhathi eside ukukhuluphala kwe-atria yenhliziyo futhi ingabangela ukuhlaselwa umfutho wegazi ebuchosheni noma ukwakheka kwamathumba egazini. Kungaba ukuhlaselwa umfutho wegazi ebuchosheni, kungaba ukuhlaselwa okukhulu, kungaba ukuvaleka kwemithambo emikhulu ngenxa yamathumba egazini, thrombus. Ngakho-ke ukutholakala kwe-atrial fibrillation kubalulekile kakhulu futhi ukusetshenziswa kwemithi evimbela ukwakheka kwamathumba egazini, anticoagulants, ngemva kokutholakala kwe-atrial fibrillation. Noma ngabe ihlobene nevalve noma i-non-valvular atrial fibrillation, imithi emisha ye-anticoagulants noma le evamile efana ne-acetone, warfarin, kudingeka siqhubeke siyisebenzise futhi sihlale sihlola amazinga e-ina njalo bese sazisa udokotela futhi sisebenzise. Wenze izinguquko kumthamo wemithi. Uma i-atrial fibrillation isimisiwe futhi sidinga ngokuyinhloko ukulawula izinga nesigqi singashintshwa ekuqaleni futhi kodwa okuhlosiwe kufanele kube ukulawula izinga. Ukulawula ijubane lenhliziyo kufanele kugcinwe kufishe impilo yonke. Futhi uma kukhona ingozi yokwakheka kwamagazi noma ingozi yokopha kumuntu ongakwazi ukusebenzisa ama-anticoagulants, sekukhona amadivayisi amasha afana ne-Watchman DeWitt lapho ungavala khona i-appendage futhi lokho kuzonciphisa ingozi yokushaywa unhlangothi. Ngakho-ke i-atrial fibrillation, uma usuthole isifo ngokuyinhloko nge-AC, uma kuba khona ukushaya kwenhliziyo okungajwayelekile okuphindaphindayo, khona-ke kungatholakala ngokusebenzisa i-Holter monitoring kanye ne-Holter monitoring evamile ngezikhathi ezithile, ama-AT kanye nama-TOD echo kubalulekile kakhulu. Ngakho-ke sicela uxhumane nodokotela wakho wenhliziyo ngokushesha okukhulu uma kutholakala noma yikuphi ukushaya kwenhliziyo okungajwayelekile ukuze uhlole ukuthi ngabe ngempela kuwukuthi i-atrial fibrillation noma kuwukuthi nje i-sinus arrhythmia evamile. Ngakho kungadala ukudideka futhi uma sekusungulwe imithi yokuvimbela igazi ukuthi lingabambi, kufanele iqhubeke cishe impilo yonke uma i-AF ingabuyelwanga esimweni esijwayelekile. Noma ngabe i-AF ivela ngezikhathi ezithile kuphela, isiguli sidinga ukuthatha imithi yokuvimbela igazi ukuthi lingabambi ukuze kwehliswe ingozi yokushaywa umfutho wegazi ebuchosheni. Ngiyabonga.